Ngizokulala amajiki. Ngizokulala Facebook. We-Uncle MN awukahle ngiyiblokele wena angaze ngithi ulihla kakulale ngejika nje fast. Guys, ngicela ngidlalele i-term 3 ama-donuts. Ama-donuts i-term 3. Sithapheni ne-screen guys, sithapheni i-screen. Kahle ngidinga into encane. Ngithole target engifanayo. Excuse me fam. Ngicela ukungithengele imoto. Sinazo iy'moto. Siyabonga. Yabo nto ongasenzela yona yazini. Yabo le mali yemoto le uze la kimi. Ngizohamba nawe mina siyofuna i-orphanage. Sibabless sikhulu sithengele iy'ngane into zokugqoka sithengele bani amaphethi. Sibona-ke wena. Sobe sijabule emoyeni thina. Ngicela uCapitec, you deserve something. Mana ngikucheckela nje. Mfethu mina sithi sizothi ngi-check ngicela ukuthi ebhale lapho sengiyawazi. Ngihle yimo sokubuza. Angeke nje ngize ngiloko ngimubabhezela mina ngiloko ngiyo-check-a akasho nje mina ngibize manje Capitec wami. Ayi inamba le yekela ubize wenzi number 2176 uyabhalani? thanda ngizokubhalela mina. Ya 2176 72 72 955 9459. Lihlo swazi account number yakho ngekhanda. Cha uyayithanda imali. Angifuni ungasho ukhonzile. Hawu. Ukhonza into okuthenga lo muntu. Nansi account number yakhe. Sengicishe ngakakhulu inamba mina ngisho mina ukuthi ithi 062 4211. Nayo inamba mayifuna kasho. Kanti wesilima ngizobhlocka wena mina. Abafethu. Uyayatholakala kuleli page inogolide. Mhlawumbe umcinge kaningi. Phinda. Naye mzali ibhaliwe iyo le la phezulu. Iyo le ebhalwe abantu la guys. 21767295559. Iyo le ebhalwe abantu la. Eyakhe ke kaCapitec. Le dot elani elakho. Oyi wamphoxa bibi. Bangeke senibuza imibuzo engasile ngamabomu guys. And then akuphinde guys umuntu umedlala imatch nje niyakwazi lokho. Kade bayasenyanyisa. Ayibuza amabolini. Hawu. Why ngizobuza umsangano nje? Into enengaka beningayibuza. Ngizovela ngiphe offline. Guess who is going to A1 manje in 8 minutes? Zungu Nation, we're camping for this. We are back to A1, baby. Yes. Angithi wena ngunqomile ngo-A2 wena wakuziba. Wena ngunqomile njengo-A2 wakuziba wena. Nini? Namhla manje. Ngikuzwanga ngiyabonga. Guys, let's tap the screen. Sigift. Tap the screen, sigift. Sitap the screen, sigift. Bafethu ngicela ngipheni imani igani ngiyanicela. How many months you have? Ayi kade. Zungu uyazi kwamthetho emondlo. Kuphi nomthetho akazi. Abakithi phela labo bantu. In fact ngiyeza ngizobathengela amafutha. Kukuphi ekhaya? Bandla niyathepha ngiyabona kodwa akwazi ukuthi asikafiki nje 100k. Caka bathethe. Kaze ngawukhumbula niyathi kodwa ngeke asikafiki nje 100k bawethu. Ulobola nini Zungu simeme? Aniyabonaka. Ngikhuluma inkulumo eqhatha abantu ke manje ezweni. Kulotsholwana. Akulotsholwana ngoba abantu abankulunkulu.
Umuntu nomdala ahlale kubo bakwethu hayi. Asifuke ehle emzini abantu. Iheroes eyodwa. Nalento yokwehla senyuka hayi into okuphithizela. Ngiyabonga Angel. Ulo uthuma abantu abadala la ulo uthuma abantu abadala Hayi nami bazodlala. ngiyinyanya leyo nto leyo. Hawu. Ingane engahloniphi. Kumele Ngiyabonga Angel Nkosi. omalume bamabathumeki nje okokuqala. Bongitshela kahle abathunywa ingane bona. Bongitshela nje kahle ukuthi abathunywa ingane bona. Hayi bo. Manje-ke bengubani mina? Wesungu. Ya mama. Cela ungikhumbuze yezwani. Ngiyazi ukuthi awazi lento le kodwa ngifuna ukubuza yona. Ukuthi uyibonile ku-Facebook yezwa. Angithi uyazi ukuthi lento angifuni ukuthi ibe clear like clear. Uyangazi ngizoyihuba ngithole. Ya? Uyangazi ngizoyihuba ngithole mina yenze i-Ricky. Kuzoba nzima. Bafethu live wami ufile uzungu wangikhipha live. Yadlala kuyena uzipesesa. Angithi uyayazi lento yokuthi abantu uma ngabe beya lapha Ngathi ngike ngayibona lonto ukuthi bekade nento yokuthi akubukanwe ngamehlo nento enjalo namhlanje. Yebo qhubeka ngisho yona impela. Kodwa uyayibona leyo ndawo le ngishoyo. Lo olokhunja ukuthi bayayo ukuya kodwa ubuya cha. Ngisho lo uyayikholwa ukuthi bayayo ukuya kodwa ubuya cha. Ngiyakubona lokho ukuthi mangabe sebebuyile ke babuya benzani. Khona wake wayisho yazi lento before. Ngomlomo. Kimi. Ha. Wakwangitshela wathi awufisi ukuthi sibe nesimo ngoba ukuyungaya inkinga ukubuya. Okay. Asithathe lento usenze ngami nawe. Yes njengamanje ngiyithatha ngenze ngami nawe. Imina nawe siya ukuya kodwa ubuya sibuye. Yes. Bese mangabe singasabuyi bese sivele siyahlukana. Bese mangabe sesihlukana ebese mina ngithola enye ibolile. Mangabe sengiyitholile enye ibolile ebese ngiyabuya ngizodlala nawe. Hawu. Bekanje angibona ngaka lo shuni. Yikho ngithi ngikucacisele sesihlukene. Ngisachaza kakhulu ngikhethile manje nginawe. Bengawubona ngake lo shuni okugcina. Uyayikholwa wena le nto cha ngisho ukuthi mina angiyikholwa. Angeke nami. Angikho mina. Angeke mhlawumbe ngixoshwa nje amehlo. Yezwani. Mina ngibona ukuthi wena usufuna ukungiqhatha nalo yini. Ngoba uyabona ukuthi mina sengimuvile mhlawumbe wena kuwakumuvike. Kubalansekile. Mhlawumbe usuyabona ukuthi mina ke sekumnandi wona usufuna ungiqhatha naye. Hambe usesha wena. Okay, athi ngiyoyisesha fast. Kade ngakuthola ngibona. Ubutheni kodwa amabanda kusami utheni? Yazi yakuhlekisa lento. Ayazi anginayisho noma usesha wena straight yini. Ngiyisesha mina la. Noma ufuna ngiseshe wena?
Mina akho lutho kimi wena sesha umfana. Bengithi angi-adopthe manje. Hawu Nkosi yami ngizomtshela. Usabhizi. Bani mabanda ngizomtshela eku-adoptha. Futhi nje usewubaba wakho ngesizwe ngaye. Hayi bo buhle yahlebi. Ahlebi. Sihleba ngathi nje ngikhuluma ngawe mbhebhe. Sihleba thina la. Hayi bomna. Hawu mfethu unozi kanjani manje ngoba iyona. Iyona Mbizele. Mbizele futhi. 2176. Siyabona ukulo. Ayivumi kanjani mfethu iyo nje. Ayikho enye emhlabeni enginayo. Anginabo no FNB nani. A couple that gossips together. A couple that gossips together stays together forever. Wempilo. Phela wethu banamanga. Bafuna sihlebe amagama. Thina nje sithandazela ukungayi kwelinye igumbi. Khona la singafuni ukuya khona. And into ebuhlungu ukuthi siyafuna ukuya. Sesaba ukuthi kungenzeka singabuyi. 2176 abafethu bebawilokhuze fethu lapho futhi. Ubuyiphinile yini? Bengiyibhalile. Ngicela akayibhale nje njengoba eyibiza. 217 6 72 72 9559. 9559. So phinde wogcina. 217. Mbhaleleni guys into desisha. Mbhaleni phansi. Bafethu ngifuna ukuzwa ukuthi uzothini. Ngukhona othi ucela um-adopthe. Naku-ke nayi i-response iyona nje lena-ke. Iyona ngempela kanye-ke nje le. Kusiyami. I-response ithi Ngafuna ukuyiletha endlaleni nje sivele sihluphe kangaka. 176. Iyo kanye. Adoptani mina. Nawe ufuna ukulamba. Seyilambela thina. Inkinga kayiphina. Every 217 729 559, right? 217 67 29. Kwakhona lowo muntu bengasho ukuthi uzofakela wena. Size siconfirm account. Hayi besho wena. Uthe ulihle deserves something. Guys, can I have a Uthe can I have ulihle's account? She deserves something. Awubaba wethu. Yabo asimele ungifelela yona. Khona ngizokuthi uqinisile. Ya imali mengasende kusendela yona. Kusala yona. Awuzamila yona. Awuzamila. Guys, bafethu inamba yami ekuyibhayo is for business. Uma nimtexta lo muntu niyamxhaphaza cause akusimina. Lento lokuningi inboxa and ngizoyisho lento phambi kwentombi yami. Webhebhi laba bangiselela into ezithusayo kule namba yami yokusebenza. Into eziyingozi. Social media. Yazi bayayikhipha ke mangisabathandi. Basenda into eziyingozi kabi labo. Bafethu nje neyikhipha kimi. Lisweni ithi akenze njani eze kunina noma eginqa idayisi. Hayibo, ngihlolo kaZulu. Ngisakala kanye nawe. Inhloso yini? Nankinga. Kodwa ama stylos nama choppies wezulu.